Sizoqala unkosana bese kuba intombazane bese kuphinde kuba kanjalo wena uzoqala uintroduce ukuthi ubani uzosho ukuthi mina ngosibanibani osonto ethempelini elukuthi ungabe sekuchaza ukuthi ngaphansi kwamkhokhela ubani nobani leyo info leyo kodwa nje usho ukuthi kuliphi ithempeli bese kusho igama lakho nesibongo bese uyaqala nkosana nani njalo ngani zami nithi ngiyakuzwa lokho ya akhaya ayikhale ke enjani elona ophambi kwenu usazi ehlekwayo osabatha ethembeni lasejuleni engiyaqala verse 1 Nkosi yethu Simakade awena ulithemba lethu Nkosi yethu Simakade awena ulithemba lethu Nkosi yethu Lokuqile manje sakwamkhalazi ngisoka ensikeni temple phansi kwabo mshumayeli Nkosi yethu Simakade
Nkosi yethu esontweni ethandwa inkosi thempeli ngaphansi kwamamkhokheli mamuyazi kumayeni bamthetho. Amen. Nkosi yethu Alright, njengamanje ngifuna ukuthi kube yinina guys amajaji neza ngoba baba hayi ngifuna ukuthi amajaji kube yinina abajaji i-audience kusho kanjalo ukuthi i-audience iyona ezojaji. Yes. Uyayizwa loo nto leyo? Yes. Okay. Kodwa ke ngizojaja kanje ngendlela ethi ayithi ngizojaja both girls amakhosazana number 1 no number 2. Yes. Na semakhosaneni kube no number 1 no number 2. Niyayizwa loo nto leyo? Hayi bethu number 1. Manini ke senza kanjani akabethu number 1 noma babe babilo number 1 babe u2 babe munye senza kanjani number 1 akabethu noma babe u2.
ayabona vele amagezi ukuthi azohlula. Yeah, we. Awubongisane nozakwenu manje. Hayi niyasiphazamisa bambe i-meeting mbuthu. Wena phela ubona kanjani mfowethu? Ubulili akufani bhuti. Yeah. Uma Nkosazana Yeah. awube no number 1. Yeah. Ihlala suthini kube no number lizoba fair. Ipheleleke no mfowethu. Bamba la. Iphelele. Hayi ngizozwa ngani? Ngizozwa ngathena. All right. Ngala kodwa ke let me start with amajit. Yes. Oh, ladies first noma amajit. Ladies first. All right, kambe ubani igama lakho? Mandisa Mkhwanazi. Lusanda Khumalo. All right ke sizojaja kanjani? Ngicabanga ukuthi nani baphathi bethu noma ibhodi le nabasho. Nizoza ngo sothi sizo scream noma nizoshaya ihlamba noma nonke njani. Nizo scream. All right. I-scream nophakamisa isandla sikwenze konke. Izandla ngasiphindi. Ile ukuthi uzofika uthi mase phinde no number 2 futhi uphinde uthi phela khona umuntu ofika athi weden mase ku number 2 athi uyayibona nto lebusi uyabona ukuthi umuntu akaqondi uyagolile mhlambe komunye athi yabona mase futhi number 2 athi izandla. All right. Ulusanda umandisa Mkhwanazi yabathi umandisa Mkhwanazi. Okay. All right, abathi ake siphinda abathi umandisa Mkhwanazi. All right, umandisa Mkhwanazi uyabhala njalo wesanele. Abathi umandisa ngifuna ukuthi ubone. All right. Sesinibali usanele. Abathi Lusanda. abathi ulusanda. Oya usubabali laba abathi ulusanda sipinde. All right, ulusanda. Okay. Good phezendoni. All right. Asiye insizweni. Wena kamigama lakho bani? Hayi nani umuthi good phezendoni. Phela mina mfowethu ngiphethe uhlelo la kamthetho okuthiwa kwamthetho wa FM ukuzwe ngalelo hlelo. Ukuzwe ngohlelo okuthiwa kwamthetho wa FM. Ukwamthetho wa FM ukuzwe ngawo. Uyigama lakho bani? Usazi. Usohlelweni ke sazi la kwamthetho wa FM right now, okay? Ngisho ukuthi ke uzazi ukuthi usohlelweni. Usazi, okay, usazi usohlelweni la kwamthetho wa FM, right? Kwamthetho wa FM. Abathi usazi. Hey, oh, imea. Good phezendoni. All right, no wait. Ake ngizwa kathele. Good phezendoni. Amana umngane wami kunayo lento eyinkinga. Awubuze futhi. Ake siphinde sibuze wese. Awubuza mhlambe kubuza umuntu oro. Ake kubuze mina manje. Kwinhlansuthi. Abathi usazi. Ora dosimshayelele ihlombe. All right, ubani mfowethika. Sanele Dlamini. Osanele Dlamini. Abantu sanele Dlamini. Obvious lunch farm. All right. Okay, siyabonga kakhulu. Ngicabanga ukuthi naba abashumayeli bazona wada ingane zami. Kodwa ke washemba ke umuntu oyisehluleke niyeza. Amen. Akekho kashemba umuntu ohlulekayo. Kungukuthi nje baqina labantu laba babona number 1 no number 2. Mina ngiyazi ukuthi kashemba ukuthi akekho umuntu oyisehluleke. Angiyezwa ngithi yazi akekho kashemba umuntu oyisehluleke. Akekho futhi kashemba umuntu ohluleka onyazini. Sonke singo number 1. Hey. Oh nabo baba bashumayeli ke abawinile ke sondela nto Nkosazana Abawinile obaba bese kuba yilabo bazophinde bethola ithuba lokudlala la hayi abahlulwanga nangifanele khuluma ngifuna nilalela inkulumo ade ngisho athi sho yimi. All right ngicela ukuthi baba sihlalo kholo. Badala benkosi sizokupha izipho kulabantwana abahlabelele kahle siphinde sibe nabantwana abasozophinde bethola ithuba kulokho okuzayo. Amen. niyayizakela lento ngitheni ngini girls ngitheni ngithake umuntu ohluleka washema sondela ngane yami yabo
Sukume. Uphi lo munye uguy? Sure. Ayinayo inkunzi le. Sukume baba. Lusanda sondela. Ukuba ulusanda. Oh, Lusanda sondela nkosazana. Asimshayile ihlombe. Sazi ngithi msazi ke mina. Sazi. Hayi timsazi. Mina shaya ngokuthi msazi. Bambala kabyam. Bambala. Shine nice one. Shine. Alright ke sisondele sibize ke. Sibize ke labo bayindi nkosazana. Bafo njalo lento le enziwa abaphathi la ukugqugquzela ukuthi ukuhlabelela sikuthande, ukuhlabelela uma unikezwe ethempeleni ukuthi hlabelela, musu ukuthi ungahlabeleli. Kodwa ke enye into kufanele sigwembe bafowethu ukulungisa nje kancane. Uma sinikezwe ithuba lokuthi asihlabelele, musu ukugijima. Ungagijimi. Uyabona ngoba sinabaphathi esontweni kunomfundisi, kunomshumayeli, kunomhlambululi, kunomkhokheli. Akube umshumayelo ozonikeza iplatform yokuthi hlabelelani bafana. Mayisuka inkulumo from umfundisi iwela kubashumayeli. Angithi siyazi ayiweli kuthina. Iwela kubashumayeli ngoba abashumayeli lo izona izingane kamfundisi. Bese bethu abashumayeli ke makhosana hlabelelani. Kodwa akwazi ukuthi umfundisi mayithi hlabelelani bese vele kuhlabelela nina. Ngisho lonto ukuthi asikugade ukuthi sinabasho singagcine sivelele kabi. Akufika abashumayeli bese makhosana hlabelelani. Ngani zami nikhuthale niphusebelene nabasho la Nkosi yami kwasokhulu. Okay bani wena kamba Mandisa number 1 Mandisa ukhona Guys, asimshayile ihlombe. Siyabonga. Wena ukuthatha lokho Kwintalisuthi siyabonga kakhulu. Sazi mfowethu ukuthi ukunikeza lensizwa nje isikhathi esinzima nayo icompete. Ibimnandi competition kusale kancane idlala kancane. Siyabonga kakhulu. Ake ngiweleke manje ngiyeSwatini. Unumber 1 ke kwintalisuthi kubeke umswati Mbamba usalele Dlamini. Ngicela simshayile ihlombe futhi. Hayi kodwa mina webuzodeni uyabona usuke kuna ukuhlamela umthetho obufakile yakiwe umthetho obufakwe bafowethu Siyakhompetha manje. Womthetho ayekho amathetho akekho noyedwa nje lobona kazana uSangoma Lotho kuyaphela. Sangoma Sangoma is gone. Shame is gone. Bengazi ke lo muntu ukuthi uzoshaya. Alright bafowethu ke sicela ukunikeza umphathi usanele ithuba lokuthi athule ikomiti. Yes, hello. Ngiyanibingelela eManazaretha. Siyabonga bazali bethu nabafowethu. Ngibona lithuba nje lokuthi ngethule ikomiti esikhona lapha lompolosi. Ebese ngithula ikomiti eliqokiwe namhlanje lezone yakwaSokhulu. Amen. Ngizocela nje ukwethula ikomiti lomasipala ngizozama nje ukuphangisa kakhulu. Ngiyacela ukwethula uhlalo womasipala usakhile Mthethwa uyena lo bhuqe lapha. Amen. Ebese kuba isekela lakhe ubhuti uSiphamanda Khumalo wasekujuleni temple. Ngizocela vele bembone. Amen. Cela sondele nje ikomiti ume nje khona lapho ngasasuku. Ebese ngethula unobhala obhuti umkhwanazi Mthandeni kwesaka Mthethwa. Amen. Sondela shama sasukuma nje. Ningakufihla ubuso nenzele ukuthi ngelinye ilanga noma ngabe kuthiwa angikho mina noma akekho usekele noma akekho bani kodwa bakubone lokubuso ukukhombisa bayakwazi naba abaphathi bethu. Amen. Yes, bese ngethula isekela lika nobhala
Usisi unomndeni Mthethwa ngizocela avele yasukuma ame ngeenyawo noma ngagxuma ngokuthi bamfishane. Amen. Ebese ngithula umhleli oyena umgcini mafa. Ndothula insizwa yakwamkhize noma ingekho lapha niyoyibona ngelinye ilanga ubhuti uMusa Mkhize wale kwesaka Mthethwa. Ebese ngethula umhleli khona insizwa khona lapha phakathi kwethu insizwa usiphelele waSimelane. Usimelane ame nje ngenyawo ungagoqba. Ebese ngethula umelekeleli wakhe udadewethu uSisuzandile Mpeka ngicela naye aphakame bambone. Amen. Ebese ngethula labe sibabiza ngokuthi oconvener labe sithi bawaqhubezeli ngabe umgidi noma umculo la sino convener wethu noma umguguzeli womgidi wentethelelo noma nomama udadewethu ubube mshana ke kumina uMiss C Cebile Mlondo ngicela agoqe bambone abakuboni mamlondo vele mamlondo. Amen. Ebese ngicela umgqugquzeli futhi wesibili asebenzisana naye umama uN ngazi ke umama babizwa ngamagama yini kodwa ngazi ukuthi uN Mthiyane. Amen. Ngicela vele umgqugquzeli womgidi. Amen. Amen. Ebese kuba umgqugquzeli wani womgidi weinsizwa uMr M ubhuti uMusa Mnqayi akekho ke lapha phakathi kwethu ubanje ukuthi ngeviki elizayo lomhla ka1 April sisobe sile kwesaka Mthethwa ngakho lokho kufana ngakho kwanamhlanje sobe sile kwesaka Mthethwa enkululekweni iTemple nakhona ivisit kuyosetshenzwa umsebenzi wonyazi. Amen. Ingakho ke engekho umpoka Mnqayi namhlanje ubhizi uyasilungiselela ukuze masifika khona sifike sisuthe njengoba sila ekhaya. Amen. Ebese kuba umgugumezeli womculo kunodadewethu kongekho lapha uMiss Mthethwa akekho lapha unenkinga okuthinta umsebenzi. Amen. Bekuyilokho labo ke abathinta ikomiti ngiyenzelana ukubathula izathu ngenzela ukuthi nibazi baphathi nabafowethu ukuze nazi noma nangelinye ilanga manibona kukhona umntwana wenabathi ongenzi kahle noma enza kahle ngoba kwesisikhathi kuhle ukukhuthaza uphinde futhi uma ubona iphutha ugxeke kodwa ngendlela okuyiyona. Amen. Ngiyacela ukwethula ke bazali bethu naloko ikomiti ade sikhetha namhlanje elivela phakathi koza kwethu baningi kodwa ngizozama nje ukukhaphuza ngibathule nangakwamathempele abo. Abanye ngizobathula bakhona lapha eduze ngibathula ngezikhundla zabo sibiza ama portfolios abo. Sinohlalo oqokiwe namhlanje ozomela usokhulu uhlalo wenabathi wezone yala kwasokhulu okuyena ozobe sebenzisana nekomiti lonke kanye noza kwethu abaphuma ekomidini elikhulu uMasipala ubhuti uMethe kanye nodadewethu uMampeka. Ngizophakamisa umpoka Mbatha ngicela phakame bambone uNjabulo Mbatha usuka eDumsane uyena uhlalo oqokiwe. Amen. Angimboni ungaphi uhlalo ungaphi uhlalo cela ukubona hlala kuko kuzokwenza singakubonanga nangokuhlalo ngicela simuphe ihlombo baphathi bekonzo uhlalo wezone yona lensizwa abaphathi bethu bakhokheli bashumayeli bawufundisi baphathi bethu uma nibona lensizwa nobe nibona inabatho kodwa uma yenza kahle phambi kaNkulunkulu ngiyacela nje simuphe ihlombe. Ebese kuba udadewethu okuzoba yisekela lakhe udadewethu uZanele Mwelase wasensikeni. Amen. Cela vele bambone uhlalo nesekela lakhe. Ebese siba nalo simbiza ngonobhala usiphe Mthiyane wasethandwa inkosi ngicela aguqe simbone
vela Ndlisuthi Sala simuphi ihlombe ebese kuba khona isekela lakhe uNonto Mlaba